Zinsizwa ninjani? Nakho guys ngicishe ngiyo. Futhi iy'nsizwa zami ziyaphila. Wensizwa, bengifuna sikhulume ngokuyikhotha kulezi iy'nsizwa eziyikhothayo. Uma ungayikhothi, it's okay. But wena uma ungayikhothi kodwa ukuyifaka umunwe, sesikhuluma ngekuku kuphela. Phecelezi igqe. Zinsizwa, ake nazini lento yokuthi niyazi ukuthi le ndawo i-sensitive and nganitshela ukuthi awuyi-DJ kanje uthi uyabona lento leyo. Ngifuna nje sinabe kodwa ngakho ukuyithinta ikakhulukazi. Mangabe uthinta lapha ushaya wona umhlikizo uthi ebese mina ngithi mhlawumbe ngithi sakubaleka noma ngikubamba isandla musuke ungilandela kusho ukuthi kubhlungu. Kusho ukuthi hayi impela ngizubuhlungu. Okungcono vele uyeke uzame enye technique noma uthi kuba softanyana, but nje once saba nokuthi sithi kusho ukuthi hayi lento eyenzakalayo angisayithandi. Angeke into ithi imnandi bese ngifuna ukubaleka. Mayimnandi ngizoyisakaza ikiwi yonke, ngivule imilenze icishe ithinta iroof. Bese sibuya siza kuleyo eyokuyikhotha ke. Bengisasho mawuyihlikiza ngaphezulu ngiyeza nasekufakeni umunwe. Ake sizeni kuleyo yokukhotha. Ya wena ungathatha ngokuthi hayi ulimi luthambile, ulimi ngeke lize lenze lutho. Mawufika lapha upiciza noma usheshe uthi unyukuye phezulu ujahile njena ngeke usoze noma ungilimaza. Siyazi also ukuthi ubhontshisi uyafika abanye benu ubhontshisi uyawupetula ufuna ukuthi kuze kusale lento iphume ithi le laphana kubhontshisi le ngaphakathi le yenza ukuthi sizoba umnandi kakhulu. Kuba buhlungu kakhulu ke mase usuzwe wayipetula wasala kubhontshisi usuphume wodwa ngaphandle ngoba usucindezelile wena wapetula wathi bese uyahamba usuyimunca kakhulu. Kuba buhlungu. Like once umuntu wakho ethi mhlawumbe ikhanda ukubamba sakuphusha lona, phusheka nje. Kusho ukuthi kubhlungu. Uma uyimunca igqe ikuku phela njengoba ngingafuni ukuthi ngithi ingqozi because ngenzela ukuthi bangangivali la or bathi kwasha kwacima. If kumnandi siyakubamba ikhanda silipholishe, siliblashe kahle ikhanda siliblashe. Lokho kusho ukuthi imnandi lento ongenza yona ngiyayi-enjoy. But nje kuningi abanye benu niyafika nipetule kanjena asazi ukuthi usuke usudokotela yini noma unesi sewufuna ukuyixilonga manje uzuyipetule uthi khona nje akubi into echazayo. Ngikhulumela abaningi hayi wonke umuntu but abaningi. Mangabe uyivulile imilenze ubheke phezulu umfana oselokhu eyithi kanje elokhu eyivulile nje uyakunweba uzevule nanembobo cha unganeba nje kancane ubungena ubukhotha unwebe not ukuthi ngiyakubona nje nami ukuthi usuhleli usulokhu uyixilonga uyibuka ukuthi njani ulokhu unweba kuze kube buhlungu nalokhu kunwetshwa ulokhu uyinweba. But engifuna uyibambe kakhulu engifuna nje kule video uhambe nayo eyokuthi if umuntu wakho onayo uyanqasha or uthi uyazama ukuphusheka u-understand indlela owenza ngayo ibuhlungu asibalekeli isikhathi esiningi obumnandi. Ake sizweni ngomunwe phecelezi ukopa. Mangabe ukopa umunwe please qale ukhothe before ufake. Ngoba mawungawukhothi umunwe ungena laphana udry kanti mhlawumbe nami bengivele ngisa-dry. Lento obungenza yona angakayifili angakayizwa. Uyabona lento leyo. So mawungena lapha uqala uthi uyawukhotha umunwe futhi nakhona musukuvele ukhothe bese uyahamba uyoshiqela. Uyawukhotha umunwe kuqala bese uqala la embotsheni engathi uyadrya kancane uthi before ufake unyuke soft yini ngesingisi thambise ngesizulu usoft isilungu kuthambe uthinta lapha phezulu phecelezi kubhontshisi bese uyehla ebese uthi kancane la embotsheni bese nawo ufaka umunwe ufake kancane uhambe nayo kancane ufaka mina kancane uzungene yabo phakathi. Mawufika futhi lapha phakathi wagxuma umuntu wakho ngoba usuthi xixi uzama ukuba musuku umlandela ufune kubhlungu and uyagxigxiza awenzi ngendlela. Masikopa sifaka umunwe lapha ngaphansi sifike siuqondisa umunwe siufake uyahamba ngona ngithi mawufika lapha usuyatsheka uthi shayisikela
okulandelayo lapho uswenzani usuthi. Uya understand? Shayisikela usuthi. Ayi ngeke ke umuntu wakho uzogqobisa kanje kube nesikhathi othi gxi. Ngeke kuzokwenzeka kanjalo. Once usugxigxiza ila khona sesibamba khona isandla sesizama nokubaleka ngathi ngiyakuphusha kubuhlungu. So ke usuyazi ukuthi mawufaka awugxigxizi uyafaka bese uthi. Ebese ke zithandwa zami ni understand this. If kumnandi it's either sithule kahle or siyaqhuma or siyakubamba or siyakhuluma or siyayivula yonke imilenze, but masiyivala kuba buhlungu. However ke insizwa yami, uma kungukuthi ukubaleka kwakhe kade ethule nje ulokhu wenzile kamnandi nje elokhu ethule nje noma uyaqhuma kuyabe kuyasuka usuyambona ngaso senokubaleka ngaso useyachama. Hayi ke sometimes ukuchama kuyahlanyisana, awazi noma ushawu karate, awazi noma umfana uvele umuthi ngci emathangeni afele khona lapha engabe saphefumula, awazi noma umdedele noma ubamba ikhanda ulithi hle umbamba angaphefumuli, umfende kakhulu ufende ikhanda. Sikhuluma ngokhoza usuke ungazi ukuthi kwenze njani noma umphushe umsuse lana angazadla amanzi erice anosawoti kusukushubile. Lapho ke ila khona ke engathi ungamlandela umuntu wakho. Yabo ufuna ukuqhubeka umzwisa ubumnandi kuba mnandi ke lapho. Hayi lapho siya enjoy ukuthi ulokhu ulandelile nje, ulokhu usilandela nje usiqinile, ulokhu usilandela usiqinile. Uyabo leyo nto leyo. Other than that nje insizwa zami, awuke ujwayele ukubuka ama-actions omuntu wakho mangabe uthinta leya part ukuthi u-acta kanjani, ngoba kuyenzeka guys nithi niqeda ivuvukele into ongazi uyibona ibuhlungu ngenxa yefinga yomuntu. Ungakhohlwa ke insizwa yakithi ukuthi ngidayisa nomveva la, phecelezi siwubiza ngokuthi umkhulisa pipi u-1200. Uyali-enhance ke uyalithi nje lithi ukuphuma, but ke ngobiza ngokuthi uzifo zonke uyali pipi ngoba uyaliqinisa makuwukuthi ipower nje uyabona ugesi awusekho. Insizwa yakithi umuntu ophuzayo nje impela uyalibona naseqala ukugodola lifuna ukuncipha. Uthatha umveva wami 1.2 ushibhe kabi. Hayi phela lona uwona okwenza ukuthi ube nevalue ezindoda. Ipipi yona okwenza ukuthi ube nevalue ezindoda. Lingasekho lingasebenzi, fanele wazi ukuthi hayi you need to do something. Uyabona into leyo. Umveva ke usafe ngisho kuthiwa unoshukela une-BP the best. Yabo umveva uyaliqinisa mawunama-ulcer ukusize kuma-ulcer, mawunenkinga futhi nezinso nje the best womzimba wonke. Ungawuthengi-ke bese ucabanga ukuthi uzoba no-size wale Nigeria noma wama-Egyptians uzoba nesibhombolozi esingaka. Cha, uyakusiza nje ukuthi libe nepower lithi ukuphuma. Uyabona into le ngeke ngikudayisela amanga ngithi uzothola umgxusha lizobe seliba likhulu kakhulu kwenzakala ukuthi cha, lowo-ke okulivusa uliqinisa ukusize kuma-ulcer. Ngithi nje uzifo zonke wani wepipi u-1.2. Now uyawubilisa nje ubuka amanye amavidiyo ami ngoba ngize nganiphekela ngisho niphekele. Ungakhohlwa ukungifollow ngoba ngazi uzophinde ungithathephi. Ebese siba-ke nama-tibheki-ke abizwa ngokuthi umlondo. Nawa-ke ama-tibheki itiye nje leli tea. Leli tiye linama-tibheki awu-4 phakathi, but wena udinga elilodwa nje kanye ngesonto. Li-strong, ungalenzela nje ngisho kwi-flask yakho ka-1 litre, ufake amanzi akho ashisayo, uhambe nayo emsebenzini olokhu uthela uphuze namanzi. Hayi ntambama likunika umfutho. Ntambama uzobe ugalelile nje, ntambama nje uzobe umshayile yabo. Akusile lokuphuza ukuchama, but elokuthi ube nomdlandla, ilibido yakho ibe high, ushaya ama-round abayinqwaba, hayi ushaya i-round eyodwa bese uyatsheka. Liwu-130 rand. Ubilisa amanzi ulikhiphe ulifake enkomishini, ufake amanzi lawa abilayo wawufaka ushukela bese uyaphuza. Ungalitshingi i-tibheki ngoba li-strong, usengaliphuza namini nasentambama. But uma wenzile entweni enkulu ulokhu ushayela nje itiye lakho lize liphele kuyinto enkulu nje ungaliphuza kanye ekuseni bese ulokhu ugaxa amanzi. Hayi intambama uzoyazi into ozoyenza. Awuchathi awenzi lutho uyashaya. Inamba yami-ke u-081 729 3262. Ungangifoneli ungi-WhatsApp kuphela. Usende i-message ngizokuphendula mase ufuna ukuthenga. I-profile picture yami lapha ku-WhatsApp iney'namba zama-distributors. Ama-distributors ilaba abantu enibembuze ngekhemesi bathenga kimi i-products bahambe boyidayisa ngakubo ngoba i-products yami iyi-demand and isisebenzele yasiza abaningi. So abanye bayayithenga ibasize babuye bayistokhe kumina bese beyoyidayisela ngakubo. So lawo bantu bafica kwi-profile picture yami. Mhlawumbe ukhona nje nongakini ozomfica lapha kwi-profile picture. Uma ungamboni oda kimi directly ngizokuphendula ku-WhatsApp. Khona ne-Congo Dust yokuphuza ukuchama u-170.